Musuthatha inamba la ozibonayo laba usuzisebenzisa wena ukuziseva la kuwena ufoni labana abantu abashela umngakho nabashela unkosikazi wakho. Ngisho manje bashela umhlaba esiphila wona. Nathi abafundi wonke umuntu uyashela umhlaba esiphila wona ngoba abantu abaningi kuyilento esikuyona emhlabeni. Yilo wakho ukuthi uzitreata kanjani ekushelweni ezumkamfundisi ezumama umfundisi. Ngoba ziyenzeka lezi. Udila kanjani intombazane efuna indoda yakho? Udila kanjani nabafana basebandleni? Ebhenga outside bakhona abafana abakujayele kabi kulalo mkamba bafundisi. Do not abafundisi abaningi bakwazi ukuthi bahambe beyaphi? Mhlambe beya Persia noma mhlambe beya Eastern Cape besuka la eKZN bezahamba 5 days. Uthothi emzini wakhe umuzi ogcwala abazalwane. Ikamela nomama ilengane lingali umfana odlala ikeyboard una yakhonza ngesonto. Abafana bawu2 worship team bala kwami baleli lapha la kamela ngokwathathu. Yazi bakwazi abantwana ukunyonyoba benyomela umama. Sanibingelela bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. It's another day, another beautiful day. uNkulunkulu semuhle manje naphakade. Siyabonga kakhulu bafowethu. Once again sisanompostoli esivinximalo. Ngizokhumbula on our previous episode njengoba sasikhuluma part 2 about divorce. Yes. So namhlanje we are yet having another beautiful subject of which I believe it's more even relevant to the church, more especially nowadays. So siyambonga uNkulunkulu ke bafowethu. Thank you so much for your time. Yes, kama lami ke ngu-ST wakadlamini umntwana kaNkulunkulu. Yes. Namhlanje ke ngifisa ukuthi ke sikhulume ngetopic yabo mama umfundisi. Abo mama umfundisi maningi amatiyoro watholayo kanye ama-comments watholayo from abantu. Uyawuzwa kwenye indawo kuthiwa hey yabona lapha esontweni lela sonto liphelile liqoba umama umfundisi. Uye kwenye indawo uzothiwa hey yabona lela sonto mangahamba umama umfundisi kuyobe kuphelile ngalela sonto. Njalo uthola nje izinto ezihlukahlukene. But ke namhlanje sizobe sesingena straight ukuthi kahle iyiphi role elindeleke kuba yenziwe umama umfundisi kwiministry kababa umfundisi. Kwezinye izindawo uyawuthole ukuthi mhlambe umama mhlambe uyena obiziwe, I don't know. Kwesinye isikhathi mhlambe ubaba uyena ongabizwanga ubiza umama okanye ubaba ufice nje umama kuyena evele selinda umsebenzi kaNkulunkulu. Maybe amacases kanjalo futhi yini elindeleke ubaba. Should ubaba uphenduka kuba umfundisi ngaleyo ndlela? Asazi usiza umpostoli. But ke ngiyathanda ukuthi mhlambe ke sicele enkosini bese singena straight kule nkulumo yethu. Baba siyakubonga, siyakudumisa uNkulunkulu wethu oyingcwele. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu oyingcwele. Oh Holy Spirit, we thank you. Sicela Baba uhlale indebeni zomlomo yethu. Ukhulume ngendlela ofisa ukukhuluma ngayo. Ngiyabonga Baba. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga Nkosi, the name of Jesus Christ. Thank you Lord, the mighty name of Jesus. Siyakubonga Nkosi, uNkulunkulu namandla. Gcwala ucicimeke nakulezi inkulumo in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Sibingelela kakhulu egameni lika Jesu once again. Mphethe umashezi okhona ngale mashezi ngiyakubingelela, right? Yebo ngiright. Ngiyabonga kakhulu nje for having me once again episode nayo ubaba umfundisi esivinximalo. Ngiyajabula ukuba yini. Thank you so much mashezi, siyabonga kakhulu. Mpostoli siyakwamukela, sikubingelela igama lika Jesu. Umuntu kaNkulunkulu ngiyakubingelela mgcotshwa mntakadlamini, siyabonga kakhulu. Ngibingelela nomashezi umhlobo wami ngapha, ngibingelela bonke ababukeli bethu umhlaba wonke ababukeleyo manje nabalandela umsebenzi ongaka kababa uDlamini. Ngithi makube umusa. Siyabonga mpostoli. La namhlanje sizothi ukuyekha phezulu le topic sizohamba singene ezimpandeni emveni kwesikhathi esithile nje mhlawumbe sobona amaviki eqhubeka. Kodwa ke namhlanje sizothi nje ukukha ezimpandeni. Yazi mpostoli, ngiyafisa sikhulume indaba zomama umfundisi. Bengingasho ekuqaleni ngathi umama umfundisi uyawuthole ama-comments ahlukahlukene but abazalwane umama umfundisi. Okunye ufica umama umfundisi thola ukuthi mhlawumbe akamukelekile esontweni
kwamukeleka ubaba okanye wonke umuntu mayizizwe sengathi ufisa ukukhuluma something agijime aye kubaba and then umamfundisi mhlawumbe abanye umamfundisi bazizwe bengamukelekile kokunye ukuthi mhlawumbe even ukuye enkonzweni nje into angasayithandi because of izinto ezifana nakalezi mhlawumbe ukungena straight ke embuzeni yethu esinayo la namhlanje nanoma shares lapha naye uzoba neminye imibuzo azokwazi ukuthi ayipose but nje ngifisa ukubuza umbuzo wokuqala othi ukuba umfundisi yini elindeleke kuwena ongayenza okanye irole yakho kwibandla nje esuke likhona uNkulunkulu asethembe ngalo yipi uma umfundisi uhamba gcinephi njalo njalo umuntu kaNkulunkulu ngicabanga ukuthi ngicela mhlambe wonke umuntu uma alalele kwibandla lasemakhaya alalele kwibandla laselokishini alalele kwibandla mhlambe la kuma suburbs alalele ngendlela esoyibeka ngayo ngiyocela mhlambe umuntu abukele indlela yokuthi bona ebandleni labo bakuphi futhi basebenza kanjani okay ukuze mhlambe singa approach ngendlela mhlambe sikhule ngayo noma ngendlela mhlambe ebesibuka ngayo normal nje ukuthi sizwile lela bandla unjalo usho mfethu imamfuthu wakhona limfuni kanjena 11212 while akhona futhi amabandla amanye right umsebenzi kamfundisi esontweni number 1 uncike ekutheni indoda kaNkulunkulu lo uyona ebiziwe ifuna zokwenzani ukuba ungamfundisi kuyafana nomshado okay amadoda lawo uNkulunkulu waGrace ukuthi abe inhloko zalemizi njengoba umntana umuntu kuletha la ekhaya kunezinto engifuna sihambe nazo siyofika lapha phezulu umkakho uma uqeda ukumshada ufanele umtshele yonke ivision yakho bese umtshele izinto engezilindele kuwena 1 2 3 sithanda sami and ngizokusiza uzuyoba ilento amabandla amanikana ecrisis abagcotshwa abanaso isikole komama futhi banomkhakho oyi1 ukuthi babakhulisa ngento ukuthi ndaba epulpit boshumayela ababa groom ukuze bazinze lebandleni ukuthi njengalokhu ngikwazi ukulanda umuntu ezonweni emzane wami ngingamuse epulpit kodwa azafunde ukunikela azafunde ukufakaza azafunde ukuba usize ebandleni azafunde ukungena kuma activities ebandleni umsebenzi omkamfundisi ukuthi indoda yakhe ayimsebenze azabe yilento ezokwemukeleka ebandleni nakuwe njalo nomfundisi musumthethisa ungamfundisanga uthi musumphusha ukuthi afunze amantombazane ame engikhonza nawe esontweni mayevuthe emoyeni ehaze lishumayela noma ngamfuna azokwenza le nto enjalo sebenza omkamfundisi number 1 ukuzosiza indoda kaNkulunkulu ebiziwe so indoda kaNkulunkulu ayidwebe ivision nemission statement sayo bese ngitshela mina njengonomkayo yini engizoyenza u1 no2 no3 then ke from lapho bese umcathulisa kancane izivele into ayiyona obizweni kodwa ungamgcishe engathi ubiziwe umfaka ipressure engathi ubiziwe uNkulunkulu naye uwe futhi omkhulisa concerning immaturity concerning preaching concerning wonke izinto enzenza la esontweni in fact ibandla nebandla line assignment ukuthi thina ebandla mina njalo nomfundisi umkami ngifuna enze u1 no2 no3 then uzophila kamnandi umkamfundisi akufani nensuku zakuqala oma befundiswa kumthetho behlohlozwa kade thiwe yeke emsebenzini ozoba full time nami lasihamba inkonzo nawe ushumayele nawe ubizo lwezini amakhoza befundisi futhi siyakukhuthaza ukuthi angalinga yeke ukusebenza yonke ozamfundisi nje ayiqhubeka ibe kaMlungu unless kufika iphimbo la ngempela futhi wenze show ukuthi iphimbo likaNkulunkulu lithi ke sokwenele mkamfundisi yes futhi uvama ukuyeka umsebenzi wenda church seli stable ngayo yonke indlela then you can leave umsebenzi siliyakwazi ukunonda nemizi paid up nemoto paid up usungayeka emsebenzini hayi lisaqala qhubeka usebenze wena ukuze ezinye zezinto ubusizo futhi nawe ezumkami mfundisi ebandleni ungabi nesisindo nasekhaya sebenza umfundisi nje ukuseva indoda kaNkulunkulu nokuyilala ethi ufuna yenzeni
usuku uneshwa ke mawuzoshada nomgcotsho kaNkulunkulu ohamba ekuhlofela engakujethenzani already uzoshaya sodongeni bese kuyobhast ebandleni ugcina sewuhlela endlini ugcina sewuzonda ngisho isonto umsebenzi omkhulu omkamfundisi engihlala ngothandazela ayikho into emnandi njengokukhonza ebandleni enomkamfundisi onothando yeah yabona lezi intshumalo zabo ezilapha epulpit amakhosi zabefundisi yeah njengoba ngitshela ukuthi siyabakhuthaza futhi akhule emsebenzini kaNkulunkulu akhule futhi ngamandla emsebenzini wenkosi ngayo yonke indlela futhi are very powerful futhi ayasehlula kodwa mfethu intshumayelo ayedluli ukuthanda abazalwane siqala kwibandla lasemakhaya siqala kwibandla laselokishini siqala kwibandla lamasabhabhu siqala kwibandla laseGoli siqala kwibandla laseCape Town siqala kwibandla endaweni nokuthi kuya nokuthi lelo bandla lingakanani futhi ubaba walo ulusebenza kanjani wena mkamfundi bese uncika phasi komuntu obiziwe maye matured ngoba nansi inkinga ecrisis enkulu ukuthi kuyenzeka kube umkamfundisi one greatness nevision enkulu kodwa ushade nendoda enogcobo kodwa ku empty la futhi nevision ingekho noma usufuna ukufaka ama-ideas yena wazi ukuthi yonke into is all about ugcobo right ugcobo lephula amajoka lenza kule njalo kodwa kubuhlungu kuba uNkulunkulu uhlakaniphile uma umgcotsho emthandile ambizile ngiyokutshela ngithi iyo ngithi lezi zinto zoma divorce into ofuna ngabazikho uNkulunkulu ngempela melethe umfundisi ulethe unkosikazi ozothi ncamashi akageje uNkulunkulu mekubonta ufundanga uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uthandiswe isifundiswa esinesingisi esikhulu kodwa uhlula kuhlanza isentence biziwe kodwa masifika lesilelo lo nkosikazi lo uphethe admin uyogcwalisa imandla lethi impu ngoba indoda ithe all out my wife yeah as much as you can all out awumkini umkamfundisi bese uvulela umpompo wamakholo yeah kuyibona enza zonke izinto umkamfundisi engafundisi umkamfundisi engeyona ingcenya lento ma uNkulunkulu kulethele indoda inkosikazi kulethele umuntu esifazane one wisdom nohlakaniphile ozolithatha ibandla lifukule ngicela ukuqala kanje khona ibandla loqala uwedwa as a single ligcwale inkulumo yomntwana le nokuba religious and programmed yokuthi hey make washada nje uphethe ibandla uyofika uNkulunkulu alichithe inkulumo abantu abamnyama leyo ngoba thina saprogram ngobubi yini ngingathiwa kuzafika olunugcobo ligcwele ngaphezulu kwayizolo kodwa thiwe lo nkosikazi lo uzafika nje achitha abazalwane izinto abazibonile ngithi mina ku-generation yethu uyamzeka untombazane ligcwele ibandla uyisingile kule minyaka afika likhulise uma wena mfundi uzofika umgrume kahle ukuthi yini ozoyenza la ngena la noma abazali bakakuvalela inhliziyo mfowethu bonke usanda ukufika ebandleni ezomngamfundisi ngeke bakunqobe uma unothando ine reference yamabandla amaningi engwaziyo from Apostle Faith Mission la ngikhule khona kakhulu nasendaweni yangakithi naseMaritzburg once umngamfundisi wanothando uthando liyaphuza ukubona ngisho abantu abangakufuni ebandleni labo mama nje nalabantu abathanda kakhulu umfundisi uzutshela ukuthi wena manje ngathi uyisilinyana wena manje izinto uthanda ukuzibona yazosi sibani no mama manje abakuthanda uthando lenza ukuthi kuphuma inkonzo uyeke laba uyohaga laba abanebeef nawe sibekele izolo eziningi mashizi so uthola umfundisi baze bajike laba engathi akayona lento esicabangayo yakholwa uthi unothando umfundisi manje igeneration yethu ikhiphe ukuthi omama befundisa bathande ibandla abafuqele pulpit of which is good kodwa khona umsebenzi omkhulu likhaya la ngisakhuluma nje ngebandla then ke mfowethu kwi-mega church uma mfundisi ayikho into ongamfaka kuyona ngoba i-mega church is mega church ngeke abathanda abantu abawu-3000 yeah bonke but makukhonteza bemthinta uma mfundisi ufuna vele then uma enqobe la ukuthi mabe mhlawumbe bevelwa izinto efree uma mfundisi noma mhlawumbe ezwile ne team yakhe izwile then mhlawumbe wenzile ukuthi noma nokuthi maye free mfowethu she can drive imoto bamphelezela be leadership afika nje vele mhlawumbe lo 30 minutes afika ba encourage lapho lo mndeni then aphuma hambe mase li mega church linendlela elisebenza ngayo ufuna enze mhlawumbe ama clip athizeni awathumele lapho kulo mndeni leyo ukhule kuyona ukuthi ibandla elinjani masingayibheka local nje kuphela mhlawumbe amabandla u50 maybe abantu abe u50
uma mfundisi ukwazi uba cover kalula because uyacommunicate nabo uyabavakashela futhi bazibonke kodwa mase li mega church mfowethu kunzima ngiyakwazi ukuba but nansi system yakhona lezi indlela zasemandleni ezenza sibathathe bonke abazane bethu abangene kuzona uma mfundisi azisebenzise naye abese uma mfundisi njani excela yena njenganoma umuntu umsebenzi wamamfundisi enzi iduty enkulu enza nebandla ligcwala lithi mpu balimela abantu besifazane emhlabeni thina ngeke sibathinte kakhulu ngoba uma ngisondela kakhulu kumashezi ekhala ngempela ungagcina kukhala indebe ungaqondananga ukuthi hey ncam mntana ngiqine enkosini yabona igcina manje imoshakala yonke lento abhekene nayo mashezi kodwa uma umama umfundisi evuthwa ekhula kugcina kunesingqongo sabantu besifazane kwi-local church ngapha futhi anga-offendeka abantu besilisa le statement engizosisho ngisikhulumisa ngumuntu omdala yazi imandla eligcwele abantu besifazane umgcotshwa kalambi dala eligcwele amadoda nensizwa ngisho ngokwami hayi ngokwezika uNkulunkulu abantu bangangichallenge bathi ngithenga athi ngikhuluma ngokwami nje uma ligcwele isingqongo samantombazane nomama abafundayo nabasebenzayo umgcotshwa kaNkulunkulu nengenza abalambi ngoba abantu besifazane uNkulunkulu abagrace abanenzeka bayazwela ngomsebenzi kaNkulunkulu bayawuthanda futhi abalove every Sunday abantu besilaba bebe busy bakushiye kodwa abantu besifazane basithanda uma kumkamfundisi engathanda labantu besifazane iphume le mentality yedemon lethu isikhwele idemoni koma befundisi idemoni limbe lichitha imali lethu isikhwele asincene ungabanaka amantombazane lawa angelutho sinake wonke lamantombazane aphethe ingcebo sithi baba nave ngamphiwa ubani ngiyamsola nje yes and lento idemon le mentality yepoverty ukuthi nina mfundisi sifuna nibuyele emuva uma shezi noma esigwili nje uma ngempela esontweni ezofike kule nyanga le athide mhlambe ngo-6,000 kuyalinganisa ngenyanga ezayo afike sephethe laptop kamani yababa ngenyanga ezayo athi ngeke la desk ngathi cheap lengane izothula yonke ingcebo idemon leli esikhule ngalo kuma local church lokuthi magada amantombazana nemali liqala lishaya umfundisi mangabe engafundile noma engenamali limenze intimidate ile ntombazane isabale i1 la maningi emabandleni amaningi mhlamba abala ko40 noma mhlawumbe ko30 hands on ubaba wafundisile nomama wafundisa hey la emandleni amantombazane kufanele u1 no2 nijump uma kwenziwa izinto baye all out kanti umkamfundisa akakhulile avele enza icall athi lalela ngiyayibona into yakho zengawo lebandleni Aish wena nje uhluka nje nobaba kaThehile please ngicela uhambe nje uzigade ube nolayini ingane njalo izibonela ubaba iyaqala manje ibe nemibuzo kanti ubaba uyothanda amantombazane number 1 usho ubaba kanti buthakathaka yini ivele ihlehle kancane yothi uyayibona uzothiwa lapha kune pastors appreciation uthi uyalala kuthiwe leyo ngane leyo mhlambe yafaka u50,000 iyodwa wade kwenzela umfundisi yathola imali likwazi ukuthi uphathwa kanjani umuntu ofike ezosiza ebandleni balimela amakhozi abefunda bulawe isikhwele nobuthakathaka bamadoda nokungafundiswa ukuthi ubaphatha kanjani abantu besifazane bagcwele imali yazi abantu uma befundisa abaningi kanjani ave be soft kubafana laba sebabandleni ave bakhonzile abafana uma befundisa basemabandleni kakhulu kodwa babafuna babona amantombazane awu yabona mama nje uthi nje aningithathele sisibani ngicela ungithathele uma mfundisi umuse lapho ufuna uye pavilion mhlambe nengane uyajija inhliziyo ubona akathangisisi kanti uhamba nalo girl lo wena uthuma ingane yakhe njengengane esevayo esontweni come my daughter hambisa uma wakho lapha indona ukuthi nale card mama bexoxa le muntu mama uhlele echofela ifoni akazofika le yakhona kodwa wathuma ugayi lapho gala abahla abazithandayo naba clean what hey my son nangikhi hambisa uma wakho unquma baxoxe baze bawubuya bexoxa futhi ubabonde engathi ujabula kakhulu hey bafu umashezi uyazwakala lapho ne ngithaka delivery okay oh bengithi ufuna ukubuza something into eyenzakala leyo yini part of isikhwele akafuna uhamba nale women bona basuke bezenzela nje bengayiboni lonto idala ubutho obukhulu esontweni nakuwena mfundisi yakulimaza umsebenzi wabo ukuthanda bonke abantu and ba trust bonke abantu kuba ibona abantu aba betray trust abazalwane ngizoyithinta le
ngeke uma umkamfundisi uthi nje ungakaqedi neminyaka ebandleni so ufuna ukungena enhlizweni zabazalwane. Ngeke ungene usheshe njenganami waqala ibandla. Ngeke ungene enhlizweni zabazalwane njenganami okuyimina obazele. Yeah. Wena number 1 uma mina ngimatured as indoda yakho ewumfundisi ngizokufaka kancane enhlizweni zabazalwane uzungene khaqi. Bese nawe uthola indlela musuzijijela mkamfundisi enhlizweni zabazalwane kanti uyafika. Yeah. Thola indlela yokuba ngena kancane baze babe wena. Iyeka futhi kuba negative ukuthi angathi mina bangiphiwe, mina bangithandi. Kusebenze mkamfundisi ukuze labantu bagcine sebenjani sebekuthanda. Yeah. Awukwenzi ke ngo-one night lo nto njalo. Ukusebenza consistency. Uloku ukwenza nje. Kubibona ke mhlawumbe hayi ke abathandanga 2 uma umkamfundisi musufuna ukukhompyutha nendoda yakho kodwa ucashile. Uma umkamfundisi awukhompyuthi awukhompyuthi nendoda kaNkuluNkulu ebizwe uNkulunkulu. Yeah. Kodwa kunaloko ufunda kuyo uhambe ngepace yakho. Musuthi uNkulunkulu esekugcoba kube ngathi nawe ngane group yebandla lakho la ngaphakathi. Engathi nawe ngane abantu bakho nje la ngaphakathi mhlamba abathandwa wena noma sungazi ukuthi nje hayi ubaba mina ngimuzwa. 2 duty ukuba umfundisi musukuvumela uma umkamfundisi ukuba nabazalwane okukhuluma ngabo ebandleni kumgcotsho ngomgcotsho. Okay. Umsebenzi ukuba umfundisi muvikele umkhonyana wakho. Azingathi izinto ezenzeka lapha endlini ezama weak points nama failures omgcotshwa bese wena watshela umambani noma usisibani omngane wakhe ebandleni. Labo bantu bayidlulisa indaba ugcina usunabalandeli abazi ukuthi ubaba uyakuhlupha. Leyo nto yenza ibandla lilikhe. Either labo bantu bayahamba mabengahambi labo bantu labo ebandleni bakhonza sebelimele bengasekumukeli wena mgcotshwa omi phambi kwabo njengobaba. Yebo. Uma kwenzeka ungibamba ukuthi ngathi khona ingane bengiyishela la. Nomama ngimthembi la. Musubabiza abazali abayikhulu yakho batshele leyo nto. Hamba uthola uma abadala bathethe ubaba wenza into ngendlela right. Waqala umfundisi wamkhuluma ezumkamfundisi local ohamba umtshela abazali zonke izinto. Ngeke ngathola isimanga ukuthi omama futhi laba abaningi abadivorce bevele bathumela izinto kuma groups asemabandleni. Izinto kade bezidiscussa nendoda yazama mess. Uma umfundisi ethi uyahamba vela athi pro installment lezindaba lezi. Makade bona umfundisi kade sindela nezingane ubunqunu baza amabele awafaya egroupini athi mboneni ubaba wenu thunjani. Uyahamba unkosikazi kodwa ufuna ukushiya destroy ibusiness labantwana. Mangithi ibusiness labantwana isinkwa leseministry kubafundisa abaningi kodla umkakho noma seyi-ex kufanele adle. Kudle ingane zakho. Uma wena udestroy lento ezokundla wena abazane bami behamba beyokhonza komunye umfundi bengasangiphi ishumi. Yeni crisis enkulu leyo ukuthi man divorce noma nixabana bese umfundi ahamba expose emagroupini asesontweni. Sebenza komunye umfundisi esontweni thanda abazalwane simple. Sebenza kuba umfundisi ukuba hands on in the church. Umsebenzi wokuba umfundisi ukuparticipate kuzo zonke izinto. Umsebenzi wokuba umfundisi phuma esikhweleni thanda abazane bonke ngendlela abamukeleka ngayo nendlela okuyiyona kwabakwazi ukuattendeka ubahambele bangakwazi bathinte kuyo imedia le uNkulunkulu asipha yona igrace yokuthi siyakwazi ukuthasha abantu abaningi ngeenkulumo zakho ngesupport yakho kuya nokuthi nikuliphi ibandla nenzani ngaleso sikhathi kodwa ungalinge ube umkamfundisi ongenalo uthando. Eish, tata. Futhi ungalinga umkamfundisi olazy. Do something. Ukuze frustration yemini frustrate indoda yakho ingakuthinti wena. Ngiya-encourage lokho. Abakukhuthalela omngabe befundisa ukuba top emsebenzini. Study. Le mali yesonto le mayingena ingene ukuthi wena ufunde. Basixolela abadala omama abangeke basakwazi ukufunda. Kulabo bethu abancane omngabe befundisa bonke. Mayivela indlela. Khulisa ibhizinisi lakho. Ngene emabhizinisi ngayo yonke indlela ongayenza. Ngoba iministry ya frustrator uma ubheke nawo ngqo. Angiphathi maka indoda yakho yathi incane yavela ngiyawuyeka umsebenzi mina. Le madlana yakho usebenza kamlungu uyozufa ungayi-enjoyanga. Enye ke izinto
engicela ukuthi emabandleni onke mfowethu abazane bayilungise. Yazi indlela omka befundisa abahlukunyezwa ngayo nabangathandwa ngayo emabandleni amanye. Bakhohlwa into ebuhlungu ukuthi amakhosi amaningi abefundisi yazi ake athwala abafundisi kwi-COVID. Amabandla evale yonke imithombo yemali. Kurentelwa ama-building, kurentelwa amatende, kurentelwa imoto, kukhokhelwa amabond. Amakhosi befundisa umntana amashezi asebenzisa imali zana ama-payslip arana u2 years wonke we-COVID. Kodwa indlela abazali abaphatha ngayo amalokhuzana omama befundisa ngokwami mina ngabe ngithi ababe amaqanda. Yabona umkamfundisi akathathwe nje izingane zakhe nje ake sihambe nje sukuse noma ngesifala wota sihambe bengaze bakhonsathe ngisho baba. Omama befundisa ngoba ibona mfowethu oyibona ukuthi indoda kaNkulunkulu nansi kule level because umkakhe uhleli kamnandi. Umkakhe uphila kamnandi. Fane ngabathanda kodwa kunaloko umkamfundisi undeziphumelezo zokhela nje baphamba yena kanti bahlonje kumhaga. Ikakhulu labamandla la akhathele vele amancane asakhula la akhathele avene nzonzo labamandla amancane ingcono mega church ngoba mazinake file shada sohlangana Sunday ohlangana makuhlangana nabo khonza kwendawo lawa amabandla asakhula ayancikisela kungazi ukuthi ezele emabandleni ukuzothandwa omama befundisi. Umkamfundisi makuphume enkozweni iminyanga azonixhawula nonke ingane abantu iyoze iphathwe inzulwane namahila ashisa la imele ukuthi manganixhawulanga nje abazali and abazali abafuna ukutreat umkamfundisi njalo kube treat ubaba. As much umfundisi nimthanda zamani nami njengomama ningithanda. Yes. Yabo lo muntu lo uye lo suke ehlele ebusungu ngo11 elindi indoda. Efuthumeza ukudla kwi-microwave. Abantu believe abantu besifazana ukuthi angithandi no husband wami egcotshiwe noma indoda yami avele azifuthumezele noma kuthiwa ngilele ngo12 wongivusa baby. Ivuka ingane abantu namagown iyo onisa i-microwave. Kudle lo muntu obeyofita la emphefumule ngamfuni umkamfundisi. Aphinde kuseni nomuntu ufuna abeka amanzi alezi ingane noma athathe lezi ingane ziseshawini. You understand? Lo muntu ongafuna ukuthi yena othwele kanzima le ndoda noma nayibona igcotshiwe ngoba kunomuzi ofuthumela onami. Ukuthi kube kahle hle ngabe simthanda kakhulu manje ngoba usigcinele iqanda lethu. Elo muntu kaNkulunkulu. Asimusa ukuthanda kakhulu abagcotshwa sibe silimaza omama. Yiyo benza omama futhi babe beat pulpit lapha athi uyasukuma aliqoba ibandla liqede usuke sebhodla. Usuke sebasta kolwezini lapha nathi uyakhuluma kugcwele sha livele libuthuke ibandla abese buye eza kuwe and amadoda amaningi abizwe uNkulunkulu agcina seonopopayi. Yabona makade igcwele kahle emzimbeni bavele baqhoshela amathambo lawa la ngemuva behle emzimbeni bavele izindawo lezi ungazi ukuthi ama-fasting wena kanti sukuyabheda endlini umama usebeka istilobho la kodwa wena uqala wamdayisa kubazalwane. 2 abafundi ukuprotect abakhosikazi abo in the church. Ngesikuphiya kunamantombazane le emabandleni esikhonza na kodwa anga afisa nje ukulala ezibeleni zabagcotshwa. Abanendawo ukuthi uyashisa uyavuta uthandaza uzoshunqa bantu nami engangibeka nje lapha esifubeni besithandaza angithinte nje udate nama lips akho udate mathi negwegwe lakho understand bafuna lokho so ke amadoda wenze short aba protector abakhosikazi abefundisi. Inkosi yamfundisi ayingathi yoma lapha phambili ilula namanhlamba bawu11 la ebandleni abathi le ndoda yakho nathi siyayishare. Lelo orange lokuphapha ngalo wena nathi siyaluma lelo orange. Angifuni ukungena kuleyo mkhakha but ngizama ukuveza ama-duties ukuthi protect umkamfundisi sibathande futhi nathi umsebenzi wami usimple nje uthandela abazalwane khonze emandleni ufanishine and then besicela uNkulunkulu akukhulise then ube namabhizinisi akho nomsebenzi owenzayo so that mabe kudala idrama yabo in the church ubhizinisi nento zakho wena while ukanye nabo. Mashezi anginikeza wena angiphonse kuwena. Hayi no ngiyezwa senze njani la kwi-case bandla elincane elisakhula and beli right and it got to a point where abazalwane bayamthemba umfundisi wakhe ngalendlela ukuthi babuza ngisho izinto ovela ubona kahle ukuthi ayish like for example unkosikazi uthola ukuthi akaneliseke ekhaya abuya azobikela umfundisi mhlawumbe ayitheklishe leyo nto kuze kube right nangu umfundisi kuseyathatha uzeke unkosikazi mhlawumbe unkosikazi akayena wala ebandleni abazalwane ngisibavamise bazobekela umfundisi zona lezi zinto ezi very intimidating obona ukuthi kahle ubona kahle ukuthi no this is something that needs to be attended by umuntu wesifazane
Kodwa manje ngoba umfundisi kade eyattenda lezi zinto engekho lo wenze njani manje to navigate yonke lento ukuthi ayibuyisele kuma. Yeah, ne. Ngicabanga ukuthi ibuyela kulento engengayithinta ukuthi umkamfundisi kufanele uNkulunkulu asiza abagcotshwa abagrace ngewisdom knowledge aphinde futhi abagcotshwa uNkulunkulu abagrace ngokuthi bawa attend ama seminar anabantu abamatured abakhuluma izinto ezakhayo concerning ministry bese futhi abagcotshwa umoya ongcwele bamthande kakhulu ukuze abakhulise ithi lento mayefika lo unkosi ngicela uyiqala emuva kancane ngicela uyicorrect futhi emhlabeni wonke leyo ukuthi lento ukuthi umfundisi akamzeki umuntu ongaphakathi ebandleni into yadalwa amabandla abantu abamnyama edale futhi aba divorce masuyibuka kahle Khosi uDlamini unama doctrines basheze ebandleni lakhe afundisa izintombi zakhe benonkosikazi wakhe ukuthi ziphila kanje zale bandleni Umkhize kwi local church yakhe unezifundiso ezinje Ubaba uMbatha kwi local church yakhe unezifundiso uma ngisuka mina ngudlamini ngiyozeka la already ngine crisis ngoba mina ama beliefs ami nama doctrines ami ne lifestyle yami bithi kanje ngiyeke ingane ikhonza la ebandleni lami eyazi lezi zifundiso lethi crisis enkulu leyo kodwa amabandla abantu abamnyama vela kuqhephuke phakathi makwazeka umuntu bathi hawu kathi sambona baba uyamfuna kathi sambona baba uyamthanda of which uma uyolanda umuntu udala inkinga ngiphendula ngizophendula umuzo wakho ke mashezi ukuthi uqale kube nenkinga ukuthi ngiphume ngolanda umuntu wangaphandle la endlini akamukelwa umuntu ifike le ntombazane mhlambe niyanqwaza la iphuma khona yona iweave number 1 ishaya ihilayo lento umzimba yazithanqaza isho ngefika noma mayikhushukusha iclean lento leni nina ngaba nizadla imidlathi ningamemukeli ngoba nadle inqwaze nibambile nini nalezi nkubo zene ezinde angene lo muntu osifazane kuthatha mhlawumbe unyaka uzama ungena entuzweni zalabantu abese ke wena umkamfundi masushadile ke ziphume lezi inhlambuluko lezi zithi badla futhi ujala uzifika la kuwena ungisho ukhona bafike bapaka imoto baba size ngo1 and 2 umgcotshwa kaNkulunkulu akalazi ibandla lakhe ukuthi liphila kanjani nabantu abanjani ngoba ukhulume ngelibandla leli ke elila eselincane akamtshela umntwana womuntu mayifika la ekhabe sisebenza kanje kunobani kunomama bani kunosisibandla akaphelekele endlini ave ithanda inhlambuluko uvama ukukhuluma ukuthi indoda yakhe njani yabona manje sesizoba attenda bobabili until uzobagwinya ngibashiftele kuwe la besifazane umfundisi akabashift abantu ngathi uthulula ibhala kade belayisho yena la obizweni lakhe me bashiftela kumama akwenziwe ngokuthula ngewisdom kancane azumama bangene bathi khaxa ungabaphushi ngoba mawubaphusha bazoqhanazela phansi noma umama naye abaqhanaze phansi usho ukuthi kulezo zi2 umgcotshwa manje kabe no line uyento ezibucayi sokukhona umama manje and futhi ingozi counseling yomuntu wesifazane oshadile umnyango uvaliwe ethi indoda yama isangilali noma indoda yami iyahlule kwenza 1 and 2 uma wenza counseling ejule kanjalo umuntu wesifazane ufuna umnyango uvule kushaya umoya ngoba melo ke eshilo nje ethi hello ngike ngikhumule ngigeze nje baba uthi uyabona amehla aphayiza lona le office lama office futhi ngidakhiwa lama office la mangiyona ngaphathi akhiwa ukuthi ugqoka nezintambo lutho sefake izintambo kuyafana yebo uyini lapho ke wena lapho ke uzotrend uzoba nenkinga ngiyakutshela zothuthi khona ematafuleni lapho bhubhe khona lapho izwe eish kokune wena mgcotshwa uthi uyenza kanti uphezulu kwakho uphethe ifoni kanje wena ubuthi usay counseling nge-honest kanti uyakuvidorize mayiphuma nje akukhombisa athi siyoqhubeka nami kuze kube phakade wangaqhubeka nami lokudumisa izwe lonke uyokhonza ungazi ukuthi uyolengani nemthini so mase kukhona umama kuyi-advantage enhle dila nabo introduce umama aqala umama athi nabamethers abantu besifana bese nawo umgruma futhi ukuthi ungabashayi ungabalimazi ungabajaji babeke esifubeni uzwe
ngebhadi abantu abaningi bajaha ukwenza lento zamakhansela novala nabantu e-office kanti abanayo listening skill. Umuntu olimele ufuna umlalele nokuthatha umlalele bese uyibone lesiphetho lesuke embedeni. Inhlosi lapho. Then oza la njalo mawuza la kumina ngoba siyamuza njani come with your husband. Omunye uyindoda njalo bese qala ufuna ukwenza imkhuba ukuthi umngama makaperform. Umngami eyakenzi kahle izinto. Ufuna ukuphuma, ufuna i-license manje kuwena umuntu wankulu. Biza umkakhe bobabili bahlala phansi. 1 2 3 khuluma as a father. Phinde ukhulume njengomuntu kaNkulunkulu phezulu kwempilo zabo so that urebuke lo moya omumbo osuku la. So ngicela mashezi ke injalo nje uma kwade kunenhlambuko eziningi ubaba introduce umama phezulu kwabazalwane. Abazalwane ngicela ba embrace umama. Basiye baye ukuthi khona abasanile endlini. Amantombazana amaningi la agcwele emabandleni ke amaningi ayakhonza mhlamba suyefuna ukuba womka mfundisi. Amanye inkosi amasuke server honest engenandaba. Amanye nje makwathi uyaqala ukuthi ngicabanga ukushada nto igcuma ingane tawo baba bengacabangi bengithi mina phela ubaba. You understand? Asimusa ukusaba ingane zabantu sifazana emabandleni sizisabela zingenacala. Bezizoseva. Ziseva njenganesfundiso. Yabona lapha esontweni lami khona ezithi mazilapha ngaphambili zisho ugcwele impu zithi mina ngiyamthanda ubaba. Ngiyamthanda ubaba. Uma uyingane wena ungezwa ngendlebe zomoya omumbi. Kodwa uma umbuka umlalela uyisomzala biological ufana nse indlela engenza ngayo izinto. Okusho mebuka mina ubuka ubaba wena uzothi ngoba lo muntu excuse me usho kanti hey ngathi ke uyena uza kuma umfundisi no ziningi ingane emabandleni ezize ezizoba usizo. Makhosi azabe befundisa iphatheni kahle lezo ngane. Befundisi nana amakhosi zenu ningawadayisi kubantu. Okay, usase yeah. Umama umfundisi unodoli. Wisdom dololo. Senze njani in a case like that and akafundiseki. Ngoba ama cases akhona. Kwenziwa njani? Uyitheklisha kanjani le nto yokuthi akwazi ukuattenda izinto ezibucayi zabazalwane. Uyinto nje yosofa. Nje nodoli. Ngicabanga ukuthi inkulumo yethu ezolo namhlanje ngiyayiphinda futhi impendulo futhi ikhona la. Okay. Aneshwa amabandla ukuholwa abantu abangafuna ukukhula laba abathi abesilisa. Then ngicela kuya ngapha futhi kwakhona futhi abantu besifazane sibahlonipha emhlabeni wonke ababesifazane ngoba yithinta kancane mntakadlamini babesifazane then indoda yakhona iyona indoda then indoda umuntu omfundisi owesifazane. Siyabasalutha kakhulu lawo bantu iyafanansela leshoma ukuthi indoda le ayazi lutho na ukuthi uzoseva kanjani iseve lo mfundisi. Ngicela uyibusela kodwa kulabo besilisa ukuthi uthi umntanami kwenziwa njani uma ingane Notman uma umfundisi doya kasofa nje. Doya kasofa muhle nje unodoli nje omuhle. Number 1 ngikubekwa caca. Nangu lo owazi local church yakho beziwe indoda. Wahamba oze kungana abantu oyiletha la. If you are decide ukuthi you are not part of intercession ntana baby. Iba nje unodoli ngizo attenda konke mina. Wena nje imbali yami. Siyakhonza nawe. Yakumisa msumisa inkonzo noma yaphuma uxhela abazalwane siphume sambe indoda kaNkulunkulu ebizwe ufuna iaddress imandla abantu abami ningamxanga lutho uma ukuze ngamnenkinga ningamxanga lutho nduma njalo kube siqhubeka sikhonza nani into eziningi zozicommunicate nami mina ngizobona ngimsebenzisa kanjani umama unless indoda imatured njengoba ngithi amabandla amaningi anesho ukuthi abefundisi abaningi bazi ukuthi ukukhonza ukuye epulpit ushumayeli abafuni ukuzikhulisa baze bakhulise ngisho amakhosikazi zabo. Into enza ungamfundisa ngabi lento edingekayo iblame umuntu kaNkulunkulu okuthi umfundisi. Uma wena mfundisi ungamkhuluma umkakho ngoba wena wazi amalungu ebandla uthi ngale abantu ayikwazi kanjani into enjalo ngoba mina bengizikhonzile ebandleni nami ilihlala phansi bengaculi bengazisho izimemezelo bengiyinto eclean wena wafika uthi uNkulunkulu wanginuza ngihleli lapha esitulweni ngengane abantu manifika ngoba niye sofuna iqala into entsha yokuba umama pastor into engayazi nokuyazi kade vele unodoli lapha ebandleni layo fika nephesi yayo nemoto yayenhle lapha eminyango eshaya ekhone mhlawumbe unengane uhambe nengane yakhe le wamzeka wena mfundisi uma usumletha la uzomjija kuze kube ngcono laba abavela becula baziphaphela abama conference laba no 626 bashesha bangene khaxake labo ngoba akukho la bengafikho bafithi khona bangena manje bawuma befundisa manje bazazi zonke lezi zinto lezi kodwa mawuthatha nomntwana nje mufundisa umqaqe kancane then go back to your church bantu abami ngicela imbezele uma wena uzohamba kanje azabe right
lezi inhlambuko eziningi lezibucayi futhi nazo izinhlambuko ngomthetho wrong nazo izinhlambuko lezi ezibucayi kanje zokuba ziyothululwa isinomi kanjani abazana manje abebafunde bonke ukukhula manje wonke umuntu mayikakhe nje noma esendlini yabona indaba unemsebenzini ngihlushwa umuntu akuyona into engazistress ukuthi kumfundisi wakho just as call day one baba umuntu uyahlupha ngeke lo ngireport le last year so phinde futhi uhlushwa omunye those things ama minor thing wonke umuntu manje akavame ukukhula ukuthi ngizosizakala kanjani indaba ezisaledwa kamfundisi vele zilimaza ngoba umqondo walelo bandla uvele ulocal when the church is broad iko kungekho right ukuthi ibandla lihlale u50 liqedwe 5 years noma libo 40 lo lehla lapho amabandla bakhuphuka be 100 200 the more ibandla listretcha the more nomqondo wabantu stretch njengoba ngifuna ukuattendwa nje mina namhlanje la ngowasemlazi kuyofika nini kwabase Tusuma ubaba ehambe siattenda sonke umane ehambe siattenda sonke umqondo ukuthanda ukuattendwa nama counseling lawa no one on one lo umqondo webandla lingaka stretch okusho ukuthi msana ureporter zonke izinto kubaba ezinezilethwa ngomgqibelo izinto lezi ama counseling zikuvendleze umoya uyafika ngesonto ekseni wiscrap pulpit kuba ukhathele kunale ngane kule leader lapho worship team vuzo 20 iyazi ngibhukhe nobambando oyidiko nami kade leyo hotela uyabo zonke lezi zinto uma uzidile ngimthanda kanti nalo sevio mina la kanti manje babhizi babashaya isifuro khona uqala manje umotion ephasi umama mfundisi futhi mayefika sicela uwele khanywe without ukumbuka sifuna ukumbona ukuthi uzokwenzani musana umiyekelela ngiyaphinda lamazwi ami imali lefana nomshado uma unkosikazi efika kwanxuma lezoshada mukhomiseni phela izipuni ukhomiseni amaglasi ahlalapo ama super ahlalapo hey ugogo wala ekhaya nje ephethe ushura nje uthanda ukudla okubhoyiliwe musana ufuna ngizokhipha unyawo lwami mina ngo wakashizi kanti akawudla uqalatini ugogo uyoqala vela lo makulu uzongibulala uzongizonda lo mgolo lo mama lekhaya ngani ngizoshada mina ngikhombiseni ukuthi indwangu zilapha umugesi utrip ukhushulwa lapha le kamelo lokugathana ingene kulona musana ukuthi omama futhi babefika bese nimadedede sombona nomakoti kunina bosisi basemakhaya babuye emendweni elihlele ekhaya makufika umakoti msana uxakaziswa emendweni enabuya kuyona bese ningamnikeza ithuba usisi wena wena kumkabhuti usisi wethu wena u1 no2 wenziwa nje okay zoqoba ayanisi mina wenza uqoba utamatisi wena uzoqoba ugreen paper niyamsiza azajwayele lonke legceke uma evakashe ngama holiday ningahlele emzini wenu nenishadileyo na local church bonke abantu abefunction ebandleni angathi makufika umama futhi bese behlehla abeze kubanjiswana mamfundisi hayi ma bese baphethe technology ubaba oyebeke mina hayi ngoba usukhona masi ngenza kanjani athi ma hayi mambani asiba run understand bese sinenkonzo mama wami ebeziphethwe uantibani yena umdala ebandleni umsebenzi wami mamfundisi kuyisho lo yena athi hayi ngizobona hayi ngizobona abantu abaqhubekeni ngikhona mina so uma engenjalo umfundisi engathandi lokho akabanjwe ukuhlethwela ubaba thola kaluma mfundisi omachod ambize ngathi kuzoxoxwa nje mama local church kwenziwa nje 1 2 3 4 bazofunda kanjani engekho umfundisi akabe khona umfundisi wala makhoza befundisi wonke asanda kufika emabandleni ukuthi kwenziwa nje ngeke umntana umuntu angakhule ethanda indoda mawuthanda indoda nebandla lami uzolithanda obvious so ke the man of God ayikhulisa umkayo the church alisiza umama uze nakhule yazi umuntu mama mesekhulile uba usizo ngiyakutshela nithi manje nimbuka nje ungekumtshela umfundisi wakho kodwa ukuthi hayi hayi baba kodwa yakwedlula phela basho laba khonze yakhundela amashezi bayakhuluma hayi baba engeke hayi lo vele basho yes untaba ngo3 bathi hayi baba hayi asakhonza kamnandi uma ungekho ngiyakutshela yini umgqumile mina ngenza ireference la ngathi mina uma Taylor wayekhula ngizwe namasebenzi namaclip la ukuthi uya engedlula yini sasihlala phansi ngimakha ngamfaka esontweni bamthande esontweni ngangi strong ke mina ngi-too harsh le minyaka manje sengakhathala nxa izitomo zobizo mina uno wangiwenza uyimibhasi ngqoko umuntu othinta umkami nengane icycle yami very strong ngathinta mina mangathi umuntu bekhuluma ngami kambi ngangidrive imoto ngifike emqonde ngqo ngingancethezi hayi manje sengiyazibuka ngizithule okay
ngizama ukuthi-ke ukumprotecta kwami nokumfundisa kwami kwenza ukuthi ibandla lethu lithule licwaka until kufika isiphepho se-divorce liqede. Ukukhuliswa indoda. Laba bonke abagcwele la baphoqeleka ukuthi bakhule. Wengafuni naye la ngehamba ekhala emotweni ngakumele la wakhala emotweni sixabene ibhadi sibanga ukuthi ngithe akenze iprogram iphelele futhi yena uzoshumayela wathi angikho right ngathi mangakhe intombazane manje ishumela izokujumpa. Sathula sisuke eHardings sasofika ePMB ngahlala phansi nekusofa ngambuka eshumayela. Eshumayela ngingazele edinwe eqhuma ophuma. Sathi mase imoto ngalento lishumela ayikho ngamcrash. Yazi ring wayidonsa kanje ngidriver la wayiqatha lephu eqhwe fast enyaweni phansi lapho. I'm angry. Yes. Ngamfundisa kwaze kwa too harsh. Wadlula insungwana ngambuyisela amagiya ngaxolisa nga right. Yes. Mina ngifuna manje ashayele penalty manje enze manje le ndlela kanti no namhlanje akekho ku right position yakhe spiritual emotional. Futhi sixabene bokumnandi ngayizolo kodwa ngambona ekseni khona ezimphambi mina ngizomphoqela ngenkani ngoba yimina ongafuna ushuma lutho ngena kwathi late ngamgruma ngendlela kodwa ngilibonile iphutha lami ukuthi le ndi sign ukuthi umshado uyaphela. Uma ededele ngane ngishaka nje ukuthi wadina wazi kwathi ngci yadlula lo ndaba ke kwemva lokwa floor kwane peace wa right yonke into yadlula wagcina sehlula mina ngokumbuka excuse me concerning ukugcotshwa yaphinda futhi wena omkhulisa ungamphushi angashumayele neanger ungamenza athanda abazane futhi ngenkani ya futhi ungamfundisi ungalingi weziphutha futhi ukuthi umntana nami into ezobefundisi abathandwa yimi musukulo nengane abantu nabo sofuna ngathanda ngenkani. Yeah. Ke ngiwasho lamazwi indlela uma befundisi okunakusona isikhwele. Yazi umngamfundisi make kwakhona intombazane aloke ngeyishaya amakhala ngayo lo eshaya amakhala ngayo mina ngikhuluma iqiniso ngami hayi ngaba namafundisi. Isuyikhona nawe into elokuthi nje kancane enhlizweni. Yabona lo hayibo intombazane bo uma aqala ukukhuza ayibonke khona abana mademon nje esikhwele khona abafundisi abahlaphaza avela abahlala begadene namadoda angisho la ngisho umuntu right bazana ukhuluma into ngendlela right ukuthi le nto inhliziyo yami nayi melta njengalo uqinisile uma angithandi into yakho lo efuna njalo sibani angithanda futhi indlela enza ngayo lapha esontweni hayi futhi usuke esho kahle mase eqala sicikeke lokho lo mnyango phumphele lo ntombazane enza short umkakhe akaboni izinto ntombi kuba yamlimaza kuvele kuqondane ngqo umuntu akukhuza kuyena ubanjwe kuyena hayi nilele kodwa kukhona into encane nje mhlawumbe inhliziyo noma yena umkakho ngasayibuka yena ngendlela right uzothi yiko nje nizona nje lezi inhliziyo zenisendana zona nalabo heart nani basendana bo mu protect kuzo zonke lezo mbangisa umsindo in the church. But ke kokunye soze mhlambe kuliqiniso lisenanga umfundisi ke manje usenentombi khona lapha esontweni uphosebule hayivu ngaphandle khona la esontweni wenza njani kumama lapho? Ngizobe ngibamba. Okay. Uphosebule anoma ungamtshela ukumfonela. I know. Okay. Uphosebule ukuthi abagcotshwa abaningi banazo intombi futhi abaningi abanazo kodwa mase kwenzekile kanjalo izinto ezibucala ezidinga i-local church ngqo xoshana omubi phakathi kwenu abothina masingazithinta thina manje ngesikwazi thina ukuzithinta sithi yes or no but icrisis ekhona leyo then omama befunda abafundi ukuthi bazoyihandle kanjani lo matter ngoba sikhona futhi sebeyitholile talk to your husband. Mina I always advise ukuthi awukho right ukushungela intombazane uyifonele without your husband. Umuntu wrong your husband othandweni noma kuphi nakuphi umuntu wrong it's your husband. Dila nendoda yakho ngoba ayikho into ebuhlungu nje ukufonela umuntu obusiness nendoda yakho bese ekutshela amazwi athi nje phela wena ukuthi washo ukuthi ubani uyabanda. Weyizwe lo nkulumo njalo ukuthi wena ubufuna unogqozo olukhulu wena sifetha nela ntombazane awuphume kuba umfundi awuphume endodeni yami wayifuna indoda yami wena hamba khonza kwendavu la hayi phina wangitshela phela wena uvela ulala ndawo sawazi ukwenza lutho. Mina ngiyamnika into eyifunayo uyabona ukuthi lento okufona nathi abesilisa nje uma emsebenzini ukhona umuntu ohlupha indoda umkakho umsola awulithatha ucingo lofoni ukuthi mchithi ngibala insuku uphuma kumkami wena ukutshela enkulu umfana athi awulethe baba unqimalo late ngaka akwehlisi late nje unqimalo kumanje nje siphuma aphi naye
mawufuna iproof uzokuthola futhi vele ushit mark divorce uza kumina. So le nto nokuvela ufone sakuphapha yiwo ngithi bonke abantu dila nendoda Dila le ndoda dila nomngakho phume kwabana abantu kuba uzoyithola lento olonjani onjani oyifunayo hayi mase uyithole lapho uthi kube manje ngoba wazi ukuthi uphapha wenzani isikwele noma calls nokuphapha okufana thina nto ngikhuluma lento zamafoni musu uthatha inamba la ozibonayo la basuzisebenzisa wena ukuziseva la kwena ufoni labana abantu abashela umngakho nabashela unkosazi wakho Ngisho manje bayashela lo mhlaba esiphila wona nathi abefunza wonke umuntu uyashela lo mhlaba esiphila wona ngoba abantu abaningi kuyilento esikuyona emhlabeni yilo wakho ukuthi uzitreata kanjani ekushelweni ezumkamfundisi ezumamfundisi ngoba ziyenzeka lezi udila kanjani nentombazane efuna indoda yakho udila kanjani nobafana masebandleni ngayibhenga outside bakhona abafana abakujabule kakhulu kulalo mkabafundisi do not abafundisi abaningi bakwazi ukuthi bahambe beyaphi mhlambe beya Persia noma mhlambe beya Eastern Cape besuka la eKZN bezahamba 5 days uthothi emzini wakhe kuumuzi nje ogcwala abazalwane ikamela linomama ilengane lingali umfana odlala keyboard una yakhonza ngesonto abafana bawuthube worship team bala kwami baleli lapha lela kamela wabathathu yazi bakwazi abantwana kunyonyoba benyobela umama wena ushumela ngabo nani bebenyoba ngawo lo nani ushumela ngawo umhlaba esiphila ingcolile ezweni umhlaba ingcolile ezweni kulo big house wakho nothi mission house wena kanti akuyona mission house uyakuqongoloza lapha kuphenduka imphefumulo liyabhubha lapha ngapha siyangena inkomo emahlanga ngizama ukuveza ukuthi singayibuki izinto nje kalula ngazihlambe one side umhlaba wonke dawazi ukuthi umuntu isikhathi esiphila kusona yiko siyamdinga uNkulunkulu siyamdinga umoya ongcwele umhlaba nje ucorrupt ungcolile yiyo ngithi musu ujaha indaba edivorce ngoba ukuthi ngabamba kukhulu okwenzeka lemhlabeni abantu abangawazi futhi uma unganaka wona ungamele wenhliziyo Dokutshela abantu abaningi nakulo mhlaba esiphila kwona bakhulisa ingane ongezona zabo ngoba lema office kunesizungu lema office ekhona yashi ekhona endlini kukhitshwana amatafuleni akuphuma ingane amatafuleni fike wena uthlela amadletana wanqumana kanti akuwona ndeni ngakwazi ukujudge ngalo muntu ngakubamba ngoba kukhulu esingakwazi ngalo umoya ongcwele simthembile kuphela nezwi lenkosi lithi alikhitshele usala liphezulu kwelini crisis inkulu lomhlaba we need God ngayo yonke indlela okufanele oma befundisi bali preach izwi lobuqotho bazifundise amantombazana ukuziphatha kahle ngenhlonipho nabesilisa abafundiswa manje na ukubuyisa ilegacy yensindiso angingabe ngathi manje kuyifashion ukwenza noma kanjani sithi season sithi isikhathi ikhona impilo yobuqotho emhlabeni hayi ukuthi umngcwele isekhona insindiso epure yabantwana bakaNkuluNkulu ukuze noma uzeka ungazeki intombi ngoba manje indlela okuzima ngayo umuzeka manje uza kuzeka umuntu otheme lapha ngaphambili kanti abafana obakhonsayo bawu4 bathi hayi into zethu zethatha ubaba madoda eish abantu abaningi bazozeka ama-ex manje ngoba umhlaba wethu corrupt umhlaba wethu uyabhubha I used to say kuba bonke labafundisi abadivuze noma bethi bayakhuluma bathi hey ngifuna ukuzeka ucream ukuthi mangiqhamuka ku-conference labafundisi kunyanya abantu ukuthi hey wavela wavuka nento nje ngathi hey umfazi akuyona imoto akuyona i-big house unkosazi ayinto ungavuka nonyanyavu mawuze ephasikeni uhleke ngalo unkosazi akuyona lento oyibonayo ni building ingaphakathi le ngane ezinconywa kuthiwa zinhle ziwubhubhisile umhlaba laba bafana abahle amantombazana abejakoshela nabo nje awubhubhisile umhlaba musana ubuka ngengaphandle uNkulunkulu akasiza abantu bangene ngaphakathi babone na kuloko uNkulunkulu angidalele kona ukuthi yes ikona ungani nomfazi omuhle kodwa ubukhonja abafana bethu we ehotel eLondon sasinaloko sure lawo sisitosisa abantu baqethwe nemotweni lapha emotweni indlela umhlaba ongcolayo baduka ku 626 abantu kade bezocula ahambe nemoto abuye after 3 hours ejuluka madoda ube khona esiphithipithini umhlaba esiphila kuwona unjalo nje siyamdinga umusa kaNkuluNkulu unjalo ke mashes I don't know if you have anything mposto lezinye zezihloko engisawufuna siyithinte ngokuqhubeka kwenyanga indaba zama PK sithinte nobizo sithinte umthandazo wena ke siwazi kanje njengendoda yomthandazo ngiyafisa ukuthi siwuthinte umthandazo as in a form of ingxoxo ke
singekho enkonzweni suthinte sixoxa Yes. so yeah but ke uNkulunkulu siyambonga kakhulu umpostoli egameni lika Jesu Kristu ngicela ukuthi mhlawumbe nayo le bafowethu angazi mhlawumbe nani lapho nanini ngaba nazo ezenye izihloko eningathanda ukuthi siyithinde la ngelinye ilanga ngiyacela ukuthi mhlawumbe if you feel like you have any subject ubonayo ukuthi very important ishiye khona lapha ku comment section sikwazi ukuthi si attend kahle mhlawumbe nje mpostoli just for ngenxa isikhathi mhlawumbe lakhe lokugcina and then ke bese siphuma kanje. No mfowethu hayi ngigoqile mina ngiyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi abantu bakaNkulunkulu bonke umhlaba wonke bayolinda mntakadlamini ngaleso sikhathi siphinde sibathumele sihlangane siyacela bonke abantu babe ready ukulalela futhi nokusizakala. uNkulunkulu ndobe evula le platform enkulu engaka singezi ngokuzo attack kodwa bengicela sakhena umhlaba wonke ngoba ibandla likaNkulunkulu lithinteka kakhulu esikhathini esiphuma kuso even now. Wonke umuntu akabe ready ukukhula nokustretcha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangale platform mntakadlamini nakunina abafethu nonke ngithi nje makuba umusa sohlangana eGoli ke ngomhla ka31 asikhohliwe sokusimemeze njalo njalo. Siyabonga mpostoli bakuthola kanjani nabantu bafethu SV Nxumalo and then siyakhonza lapha eMaritzburg embale unit unit 2 kwasiba ezitolo bonke abantu abakhathazeke nabalimele nabashayekile ikakhulu nabagcotshwa noma umgcotsho abazibona uhambo lungasahambeki ningasethemba ningancika kithi uNkulunkulu usimisile kumnyama kwaze kwakhanya. Number yethu 082 4714839 082 4714839 makuba umusa. Siyabonga mashesi siyabonga. Thank you. Bafowethu siyabonga kakhulu. Asibonane ke khona lapha eSoweto nje bese shilo umpostoli asibonane lapha eSoweto. Hey, make sure that you arrive early because indawo sikuyona it might be limited. Sake saba kuyona ngoApril abantu babekhonza ngaphandle. So make sure that you come in time uzothola indawo ngaphakathi. uNkulunkulu angigcine kanibusiso 0788 417 844 ufuna ukuxhumana nathi uzosithola khona lapho. Noma ungangafona nje ubhala WhatsApp wenza kube lula. Thank you.